Le midlalo ihlelwe umakadebona womsakazo wezemidlalo uJoe Hudla ebambisana noSwelihle Mdlalose. Belekelelwa uMasipala waseMthonjaneni neHollywood Foundation. Ziyishumi nesithupha izikole eziphuma ezifundeni ezine ebeziyingxenye yeJoe Hudla Cup. Kuzo kukhona ezine zaseNkandla, ezine zaseMthonjaneni, ezine zasoLundi kanye nezine zaseshowe. Thina ngesikhathi sikhula kusukela nje ngama early 70s ibhola belisesikolweni. Abadlali bonke ebesidlala nabo ezikolweni nebesibabona bedlala ezikolweni ibona ubusubathola bebesemathimini la amakhulu. Le midlalo iyisicelo sokubuyisa ibhola ezikoleni nokuyiphupho elikhulu likaNtshosho. Umnyango wezemidlalo namasiko nomnyango we-DOE i-Department of Education bohlangana noma benze ikomiti yokuthi kube khona into eyenzekayo ukuthi liphinde ibhola livuswe ezikolweni. Likhulu ikhono lebhola ezikoleni. Italent engilibone la lisimangaliso engakujabulela ke kakhulu. Yabona uma ngabe kungathiwa labadlali ade bedlala la abadlali vele abafundayo ezikolweni akunamkhonyovu. Bafethu the sky is the limit. Izikole eziwinile zikonyeliswe ngamajezi okudlala, amabhola, izinkomishi kanye nezindondo. Le midlalo ibanjwa njalo ngenyanga kaNcwaba, kanti izobuya kuyo le ndawo ngonyaka ozayo.